Ake nje sikuthathe sikubeke kumhla ka-25 January 2025 lapho obekuwusuku olukhulu lukaThandeni Gqomelisha umvuka Manqele. Lensizwa isasenenhlanhla enkulu laphana endimeni kaMaskandi. Angeke sikuphikise ukuthi unyaka odlule ubungaye. Uyaba no-2025 kunyaka esikona njengamanje siyabona uvula kahle uvula ngaye. Njengamanje sikubonisa izithombe ze-convoy lapho khona bekade kujatshulelwa ingoma yakhe eqophe umlando ahlonisa unyaka wawina ngayo i-award. Waphinde futhi wahlabana nje kakhulu ngayo njengoba simbona ehlabana kangaka njena eqashwa ngapha nangapha. Lapha ke bebecelebrate yona ingoma esihloko esithi Igushi. Behamba ngebus abalixhaswe ngalo iTheku noma umasipala weTheku. Hleze nawe uzovela nje awuthule ubuke izithombe ze-convoy nalapho bekade khona behambile besebumnandini ngekhathi zamantambama eyovakashela ama-70s 80s 90s nokwama 2000 ke kubonakele kuvele khona. Kaze ubewathathaphi lama jumping castle okumabalabala kanye nento engaziwa. Lapha ke bekusebumnandini omnandi kujatshulelwa yona ingoma ehloko esithi Igushi. Thula ubuke wena intenhle lapho khona umthonga ekade eqopha umlando efana nenkosi uKing Solomon eyayidume ngokuhlakanipha kakhulu eyaziwa laphana eBhayibhelini. Ukumuzwe naye umthandeli maseyibonga ethi mina ngungqondongqondo ufana nenkosi uSolomon waseBhayibhelini. Usuke ekhuluma ngento enje. Osukwini lezolo boyena ngempela ubewuye ngqo uKing Solomon. Ama-video ke ayalandela lapho khona sikwenzile nje i-collection ekade bentweza ngalo ibhasi lika Zwelonke abalitshelekwe yithi yilo leli.
Celebrating the song of the year.
The winner is Kangeni SK featuring Mahoon. Acho mafa vojele kanga vane shinta mashitiri shikumkula manu wese uvamba vita bepika umkhibwa manu umkulese uvamba abantu khulukushuke lekuze yasekande magitha iyamele ngentabu nopunjwa bathi kuzindo endali DSP yakhala ngokushelela kweqathule yabo modala inkosi yamasande yaqonde kukuyi bathi uzali igoma khetha izisu ngoba kwakhetha uMashandi kangeze khale phansi kwela iqoqomo bayixosha Alkoma kuzimagu hawu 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 kuzimagu ubala kuzimagu hawu kuzimagu hawu kuzimagu hawu aliboma lesigwama liyasindwa isindwa yipholo ngoba liyasindwa he uyasindwa usindwa yipholo uyasindwa Uyasindwa, usindwa isama awati, uyasindwa. Uyasindwa, usindwa isama awati, uyasindwa. Usindwa yipholo, okusindwa yipholo vuma. Uyasindwa, usindwa yipholo, uyasindwa. Oseqedwa mashini. Isakala. Isana baba. Ela. La uzobona khona abantu ngala. Nakho. Ayu paso pheke baba. Ngajile lapho. Bambelele ngani? Ashina Thomas. Ayi bambelela ke mnjongo. Hey. Ashina Thomas. Ashina Thomas. Oh, Fumotinso! Sa! Oh, Fumotinso! Sa! Oh, Fumotinso! Sa! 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 Oh, Nashima Tawani Tova! Peseta Politi Gubane! Oh, you Tangala! Potala Mata! Oh, Concession! Oh, Concession! Oh, Concession! Hey, laka, tala especially cool. Insazi ya kupalula. Sama no palula lana. Ibu masu yale le puyo opama wala sembeliza. Hey, laka. Tambo. Tula mkoto kaunyaki yokunyaki intibane. Bathi sibangele kumbikanda ngoba zokuyitombe ekhundile. Nithi mina ngayitha sibonga. Laka. Kuthi amanekiliza khatha SABC.